Uyazi ubuhle bakho ngefaniswe nalutho emhlabeni. Kahle kahle nje ngibuye ngibona ngazathi ngiyakweya uma ngithi umuhle. Kumele ngabe nginegama elingaphezu kwabo ubuhle lichaza wena. Obakho ubuhle budlula ngisho bona ubuhle uqobo. Kusho mina ngingenisa ekudoreni owayebonakala nje ukuthi uyawathokozela lamazwi yize wayengeka kusho lokho. Ngiyabonga ukuzwa lokho, sengingakuzwa futhi naphambilini. Egameni lakho-ke walisho phambilini uthe uthunyiwe ubani? Kuphendula uDoreni ebuza ngempakamo. Sengize ngacishe ngakhohle ngikuzele, sengilibele ngincomana nobuhle bakho. Ngoba ngikuchazelile yake nkosazana ukuthi ngithunyiwe. Ngithunywe inhliziyo yami. Ethe seliningi kakhulu uthando lokulizulazula kuyona. Yasithi cela ngizolinikeza umnikazi walo, ukuwena mntu wasemzini. Cha ishaye phansi-ke inhliziyo yakho. Mina nje uthando lwakho anginalo nhlobo, angikuthandi nje sidalo. Uphendula uDoreni ngelikhulu iqholo leli. Ngiyakwazi lokho nkosazana, bese ngingayichilo nje ukuthi ngithi ngiyifikela kukho konke ubuso nothando wena olubekiwe olubekelwe mina. Ngifuna ungizwe kahle mntu wasemzini, ngoba ngiyilapha nje okwamanje angizili ukuzokucela uthando, kepha ngizokucela ithuba lokuthi ngiyibonakalise kuwena. Ngizokucela ukuthi ungivulele inhliziyo yakho ngingene ngunikezwe inkephu yothando olufanele wena. Bese kuba uma uba nezimpendulo-ke zokuthi uyangithanda yini noma ungithanda. Le mpendulo oqeda kunginikeza yona yokuthi awungithandi ngiyithatha njengephutha mntu wasemzini. Kwazise ubungakazi unginikeza ithuba lokuthi ngithande, wase wabona ukuthi uthando lwami alihambisani nolwakho. Awukwazi ukuthi awungithandi ekubeni ubungakanginikeza ithuba lokuthi ubone ukuthi uyangithanda yini noma ungithandi. Ilona lolo thujana engilicelayo mntu wasemzini kuphela nje. Kodwa nkosi yami, kuphendula uDoreni ubonakalayo nje ukuthi izimpendulo lezi ngathi ziyamsinda. Bhuti awuyona ithaphi yami okokuqala. Awuyona nje style ithaphi yami, awusuye umuntu engingathandana naye. Okwamanje mntana umuntu ukuzwala ngazathi usakhulumile amehla akho. Amehla akho nje angibukile angichacha abona ngazathi angulungele ukuthandana nawe. Akuyona inhliziyo yakho. Ngicela ukuthi udedele inhliziyo yakho nkosazana ijajele yona. Indlela yokujaja-ke inhliziyo yakho iyothola ngokuthi unginikeze ithuba ngikuthanda. Bese iyabona-ke yona ukuthi uthando lolu enginikeza lona ngaba likunele yini. Kodwa-ke mina nginesiqiniseko sokuthi uthando lami lolu enginalo lukunele ngoba ngiyasizwa isisindo salo. Futhi ngiyaxolisa, ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nawe. Ngeke ngikhona ukukuthanda. Sekuwukuzehlulela lo nkosazana nokungazethembi. Ngisho nasemandulo mntana umuntu akekho umuntu okwahlule engazamile. Kodwa-ke ngenxa yokukhathalela nokukuthanda mntana umuntu, ngicabanga ukuthi solusana nalesihlava. Ngicela ukuthi uzethembe mntana umuntu, sizame sibone ukuthi sophilaphi nalo thando lwethu. Buti angisazi ukuthi ngempela isiphi isizulu sizwayo. Ngicela ukuthi ungikhulule bhuti ngihambe ngekhaya boze bathetha. Kuphendula uDoreni eyicelela indlela, uzwa nje ukuthi sezime emthumeni. Luselude ukhalo.